Anenze nje aningiphe ivideo la noma ningisendele i-screenshot sika Sminorf la ethiwa khona uKhuzani njoba nithi uhleze ethi uKhuzani ngifuna ningenzele lokho manje ngenawo leyo nto leyo nazi ukuthi lento enihlezi nisho ngoSminorf ushidi nihlushwa inzondo nina nazi ukuthi umuntu ophila nomculi eningahambisani naye lo muntu usuke wrong namanga ku-wrong umphile umfowagumede mayiphila umkhaya wakhe nje umthandeni sekuyiphutha manje kahleni bafowethu kahleni mina ngibona ukuthi yini enibulala umculo uyabona ubakuThokozani la ngengakho wathi mayeyala phakathi kwama-Red Nation nama-Blue Nation kwashiseka nini ingoba niyazi ukuthi yini thina sikaze senze ngisho ivideo yodwa salalela nje siyalo esiphuma umuntu omdala sasemukela futhi nina besithi umdala unengqondo njani khambe kanjalo bafuthu akhambe kanjalo ingakho nibone ngathi bonke abantu sebenijikele cho nagcina kudala zonke izinto zimayelana nani